Sanibonani guys, igama unqobile ngiphasela amanqampunqampu okuzokwenzeka kwi-Inimba ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uLazarus benoZoleka bazobe besanqubuzana ngamakhanda mayelana nokuthi balikhiphe yini iqiniso ukuthi ingane phela izalwa uLazarus izalwa uHlathi noma cha. Sakhumbula-ke guys ukuthi emva kokuthi phela uZoleka athole ukuthi hey, kunaleli siko lelo lenziwayo lapha kaNgcokane ukuthi ingane ibonane nenyoka manje iyamukeleka ngokuphelele. Umane washawa luvalo untombo wabona ukuthi ingane yakhe izomane ife straight. Manje-ke naye-ke uLazarus usebonile ukuthi unesithunzi impela lapha koNgcokane, njengoba nje siyazi ukuthi ubaba akafuni le ndaba isheshe ikhishwe, futhi nje kahle kahle akafuni ikhishwe forever ukuze phela-ke agcine ebonakala njengendoda yangampela lapha kubo koNgcokane. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uHlathi uzobe senalesi sifiso esikhulu esizokwenza ukuthi-ke uThumeka ashaqeke, azibuze ukuthi hayibo, wasusufisa lento kangaka ndoda, kwenze njani? Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke before nje beshada wathi methi uyayisho le ndaba uThumeka ukuthi sekumele sithole abanye abantwana, wamane athi uHlathi heyi andifune mntana mina. Manje-ke usezothi usefuna ukuba ubaba futhi yena, hayibo guys. Uzongavumi-ke ukuthi like ayiphikise kakhulu leyo ndaba uThumeka-ke guys, kuze kufike isikhathi la uZoleka ebese-ke eyahlambuluka untombo esebona ukuthi lo mthwalo wakhe uyamsinda. Amtshele uThumeka ukuthi ngeke, yazi phela nginenkinga la mina. Le ngane oyibonayo le othi nje ekaLazarus akusiyona ekaLazarus, le ngane ekaHlathi. Manje-ke bengafuni ukona umshado wakho nenjabulo yakho, ingakho ngamane ngathula ngathi-ke ingane ekaLazarus ngangasho ukuthi-ke ekaHlathi ngoba wena ninoHlathi nisanda ukushada. Leyo ndaba-ke guys izobe yakha isilonda enhlizweni sikaThumeka, kodwa-ke angeke afune ukumtshela uHlathi. And I'm sure noZoleka uzothi akangamtsheli uHlathi ngoba uHlathi uzobane aqhume abibhomu, amane nje afune le ndaba ibhadlazeke, afune ukuhlambalaza ngisho uLazarus ngoba vele wayenazo iy'nsolo uHlathi ukuthi le ngane eyakhe akusikona ekaLazarus. Guys, kusazoshuba-ke ngoba-ke uzothi esaqhubeka esabelesela uHlathi ukuthi ufuna ingane noThumeka, ebese uThumeka athi hayibo wendoda, yini ungiqina kangaka? Ibuyaphi vele lento yakho yokuthi lokhu ngifuna ingane? Ngabe ingoba uZoleka udadewethu usenengane noLazarus, yingakho usungiqina kangaka, unesikhwele? Ebese-ke kuyabheda emshadweni guys, kuba muncu emshadweni. Le mfudumalo le ebikade ikhona ebese-ke iyashabalala kuhle kwamazolo ebone ilanga. Guys, akupheli-ke lapho. Kuphinde-ke kwavezwa-ke ukuthi laphaya eKhosela Tech kuzobe kuyi-interview guys. Impela-ke siyakhumbula ukuthi uma wethu Linda bebeloke bethi up their standard kuleli viki, befuna ukuyibonakalisa ukuthi yeyi yimina ofanele uyilesi sikhundla. Kanti-ke ushilo uLazarus ukuthi-ke uzovulela amasango ngisho abantu bangaphandle, angeke ebheke nje la kuphela eKhosela Tech. Mekhona wangaphandle ambonayo ukuthi cha, engathi u-capable of taking this position, uzomnikeza ithuba. Kushuthi-ke guys kuzobe kufike nabantu abasha-ke laphaya eKhosela Tech bezo-aplayela lesi sikhundla, and kuzoba khona-ke omunye kubizwa ngokuthi u-Onga ozoba nayo impela nethuba elihle lokuba kulesiya sikhundla. Guys, kanti kunjalo nje abazi ukuthi kunale ndoda ekuthiwa uMr Zondo guys, uSydney lo phela waphucwa lesi sikhundla sokuba i-CIO, ozobe elwa neKhosela Tech, enza show futhi ukuthi ufuna uqumba phansi iCapital Bank ezogcina-ke iqhekeka imosha laphaya eKhosela Tech. Kazi baredini guys, kazi baredini ukuthi bethi beqala nje bese basifudumeza lesi sihlalo sokuba i-CIO ebese behlangabezana ney'nkulu iy'nkinga lezi. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu e-Inimba. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala ngeviki elandela ngoMsombuluko kuze kube uLesihlanu. Ningakhohlwa nokusubscribe, nilike, nikhomente. Until next